Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibando okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu muhle nangaso lesi sikhathi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu. Nawe-ke lapha ekhaya makube nokuthula uma uNkulunkulu ethokoza ngawe. Uyathokoza ngawe uNkulunkulu. Mayithokoza ngawe uzobonakala ngani ngokuthula. Siyabonga kakhulu, siphuma kwimpela sonto, siyambonga uNkulunkulu ngakho konke. Mangincome nje kakhulu ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bayalalela abawathumela ama-voice notes. Abantu kodwa nobaletha ama-voice note esingawathumeli ngoba ngeke ulethe umuntu umlethe nge-voice note. Nokubhuka asibhukhi nge-voice note, sibhukha sibhale phansi. Kodwa-ke ngiyabonga kakhulu. Bakhona-ke laba bambalwa engingazi-ke ukuthi kusuke sekwenze njani. Abanye-ke bayaxolisa, abanye bayathula nje. Mase ngibatshela ukuthi cha phela impela sonto le asilethi i-voice note. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, simnikeza udumo. Ngiyacela-ke ukuthi siguqe sikhuleke egameni lenkosi. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Sithi siyazithoba Nkosi ngoba sinayo omunye uNkulunkulu esingamguqela. Wena wedwa uNkulunkulu owembetha amandla njengengubo. Wena wedwa uNkulunkulu owenza indlu zakhe emshaya ibeke phezu kwamanzi. Wenza amafu abe yinqola. Wenza ingelosi zibe imimoya nekhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Siyakhuleka Nkosi, simelana na wonke amadimoni amandla obumnyama. Khulekela bonke abagulayo manje basindiswe ngalomkhuleko ngoba wena Nkosi ulalela uyezwa. Yenzela igama lakho udumo, beka isandla sakho kulona loyo ogulayo manje aphiliswe. Ngiyacela Nkosi, nalona loyo nenkinga manje siphonsa kuwena obushilo. KuPetro wokuqala chapter 5 verse 7 wathi siphonse kuwe inkathazo zethu ngoba uyasikhathalela. Siyabonga uNkulunkulu wethu, wathi bonke abakhathele nabasindwa mabeze kuwe. uMathewu 11 verse 28 kuya ku30. Wathi ijoka lakho lihle nomthwalo wakho lula. Wathi asifunde kuwe ngoba umnene ngenhliziyo. Siyabonga Nkosi Jesu. Siyabonga moyo ongcwele. Siyabonga Baba Jehova Sebawuthi, mdali wezulu nomhlaba. Siyazithoba nangalesi sikhathi, siyacela khulumisane neimpilo zethu ngomoya wakho oyingcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu bangcwele. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Muhle, usasiphethe kahle. Asifunde-ke abaseFilippi chapter 2. abaseFilippi chapter 2 verse 9 kuya ku11. Ivesi elungogodla wethu uJesu Kristu inkosi. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Kodwa imfihlakalo lapha kuJesu inkulu. Mawuthinta leli gama kujabula uBaba. Mawuthinta leli gama inkazimulo yakubaba. Angidlule. Sigcine ngomgqibelo sikhuluma ngabafelokazi. Sikhulume ngabafelokazi nezintandane ngomgqibelo bangcwele. Kade sisuka evesini elithi ungasisusi isikhonkwane esidala, ungangene emasimini ezintandane. Ngokuba umhlengwazi unamandla uyakumela indaba yazo kuwe. Izaga 23 verse 10. Ungasusi isikhonkwane esidala. Awukazi nje udle indawo yomfelokazi. Awukazi nje udle indawo yezintandane.
noma uthi uma uyithenga ubagebenga ubanika imali encane ngoba uyabona bayahlupheka. Ungathengi ngendlela wena obungadayisa ngayo kuyakho le ndawo. Ubugebengu lo usazoma. Lithizwi lenkosi ngokuba umhlengi wazo indandane unamandla. Uyena lo dale wena. Uzophunyuka ngani? Umsukela nje uyodla izinto ezindandane. Udle impahla yomfelokazi. Abanye avela avuka umuntu aqamba amanga athi usibani ufe enkweleta ngoba esebona imali ekhokhwayo engenayo enikelwayo ufunishe uqamba amanga nje. Omunye azithole seyi-agent efile ehamba iqoqa imali zabantu abebekweleta abebakweleta umufi. Useyi-agent uhamba eqoqa, wena ke ukweleta malini, wena ukweleta malini, wena wafuna malini kuwe. Ubani ukubeke kuleso sikhundla? Ngempela ubeke ubani? Izofika nje le mali kulaba bantu noma nawe ususengeza imithiyo. Isizulu phela leso uqamba amanga ngoba ufuna ukuyicebisa. Yeka ukuzigaxa ezindabeni zabantu. Yeka ukuzigaxa ezintweni ozingakufuni. Ngoba umhlengi walomuntu noma walezi intandane noma walomfelokazi unamandla uzoyimela indaba yabo kuwe. Awuzoyimela mhlawumbe uhlupheka kanjena nje udonsa kanzima. Yikho lokho. Hayi asibuyele kuleli yazwi lethu esasigcina sikulona ngomgqibelo. Linonile. Exodus 22 verse 22 kuya ku-24. Uthi 22, aniyukuhlupha mfelokazi nentandane. Ngiyacela umuze zithi udlame uthanda ukuhlupha ungabathinti laba. Ungabathinti laba. Nangengozi nangephutha ungabathinti. Uma ubahlupha nakanjani bakhale kimi nakancane ngiyokuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. uNkulunkulu uyezwa ukukhala kwentandane. uNkulunkulu uyezwa ukukhala komfelokazi. uNkulunkulu wezwa ingane ye-single parent ikhala. Lo owayesiza uSara sengiyalikhohlwa igama lakhe exoshwa manje ngoba uSara esethola umntwana beno-Abraham bamxosha. Uthe seyibekile ingane sesithe uqhela khashana ekhala. Wathi uNkulunkulu ngizwile ukukhala kwengane. Yabona uNkulunkulu uyakuzwa ukukhala kwengane engenayise. uNkulunkulu uyakuzwa ukukhala komfelokazi. uNkulunkulu uyakuzwa ukukhala kwentandane. Uthi mabekhala nje nakancane bakhale kimi ngiyokuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Abesenzani verse 24, ulaka lwami liyakuvutha. Ngoba maselivutha ulaka likaNkulunkulu lwake lwavuthela amadoda ayimelene noMose. Lwavutha wathi uMose, uma kuyimina engirong phambi kaNkulunkulu la bantu bazofa ngendlela ejwayelekile. Kodwa makuyimina kuyibona abarong umhlaba uzovuleka ubagwinye. Lwavutha ulaka likaNkulunkulu. Wavuleka umhlaba bagwinya besezwa okubufakazi ukuthi isihogo silaphansi emhlabeni. Bangena esihogweni bezwa. Ngoba ungaxabani nenceko kaNkulunkulu. Ungaxabani nenceko kaNkulunkulu. Uma ulwazi udaba lwakho ubone ukuthi uqinisile yona wrong, vala umlomo wakho uqhele kuyona. Ungaphikisani nayo. Ungaphikisani nayo. Kodwa ngikho ke lapho indaba ende futhi leyo ufuna ngichaze ngoba kusho ukuthi ubona abaphikiswa ngoba beyini benjani. Mhlawumbe uNkulunkulu mangipha ithuba ngoba ngichaza angifuni ukuthetha isikhathi lapho. Ngifuna lo verse 24 ke manje uthi ulaka lwami liyakuvutha ngikubulale ngenkemba omkeni babe ngabafelokazi abantwana benu babe izintandane. So uma uhlupha intandane uNkulunkulu uzokwenza ezakhe izingane zibe izintandane. Uma uhlupha umfelokazi uNkulunkulu uzokwenza wakhe umfazi abe ngumfelokazi.
Angazi umyezwakala le ndaba. Kodwa manje izwi likaNkulunkulu ke libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Lihlaba ngapha nalo lihlabe ngapha. Asibuyele kuverse 23. Uma ubahlupha nakanjani bakhale kimi nakancane ngiyakuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Awuboni mama uhlupha intandane uma wena isishonile indoda ngenxa yenkanuko zakho uhlulwa ukuyibamba nokukhulisa izingane ukugijima uyoqoma. Zithini lezi ngane? Zihanjelwe ubaba wazo. Usiyajabula wena usiyenama wena. Usuthola umuntu wena ukuzithokozisa. Lezi ngane ozihluphayo akuzona ingane, intandane. Liyangena kuwe lelizwe. Uma ubahlupha nakanjani bakhale kimi. Yabo lezi ntandane manje zakhala zathi uNkosi kodwa umama wasilethela isilingo la ekhaya sekubhedile kuwena. Ngoba le ndoda iletho kuwena. Hayi sekubhedile futhi. Hayi sekubhedile. Ngakho ke ungazihluphi intandane zakho. Ungazihluphi ingane zakho. Uzithokozise wena ngenyama kodwa ubuhluphi intandane. Asiliphinde futhi. Verse 22. Anikuhlupha umfelokazi nentandane. Nezingane zakho. Uma sezikuhlukumeza ngoba nangu baba wazo engasekho. Zihlupha umfelokazi, azihlupha umama wazo. Izwi lenkosi. Zihlupha bani? Umfelokazi. Mawukhala nje umfelokazi. Uthi kodwa lezi ngane zami ngoba ubaba wazo engasekho. Ilelo gama likhulu lanele ukwehlisa isiqalekiso phezu kwazo. Lanele ukuzifaka esihogweni. Lanele ukuba inkemba. Njengoba ethi uNkulunkulu verse 24 laka lwami luyakuvutha ngikubulale ngenkemba. Ayizobe seyifile. Ngakho ke bantu abami hloniphani umama wenu. Mhlonipheni umama wenu ngoba usenegama elisha ungumfelokazi. Mama hlonipha ingane zakho ngoba zinegama elisha zingayizizi intandane. uNkulunkulu akafuni nezintandane. uNkulunkulu akafuni nabafelokazi. Siyalizwa ke ake ngiliphindeke manje usulizwe kahle. Siliqale kuverse 22 Exodus 22. Anikuhlupha umfelokazi nentandane. Uma ubahlupha nakanjani bakhale kimi nakancane ngiyakuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Laka lwami luyakuvutha ngikubulale ngenkemba. Omkenu babe ngabafelokazi, abantwana benu babe izintandane. Mhlawumbe ungumfelokazi nje mama ngoba indoda yakho yaqola lo yamfelokazi. Mhlawumbe uyintandane nje ngane yami ngoba ubaba wakho wahlukumeza le ntandane noma wahlukumeza lo yamfelokazi. Ulaka lwaNkulunkulu lwavutha. Ngoba khona bangabafelokazi ngoba kwabhayiza amadoda. Khona bayizintandane ngoba indoda ayiziphathanga kahle. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu liphilile. Izwi likaNkulunkulu libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Lihlaba lahlukanise umoya nomphefumulo. Lihlukanise umkantsha namalunga. Lahlulela imicabango nezizindlo ngoba kukho okusithekile ongekho bala. Izwi lakhe ligijima ngaphezulu kombane. Izwi lakhe lidabula umlilo, lidabula amanzi. Lihluba amahlathi. Izwi lakhe liphunzisa izimbabala. Aliziphuzisi cha, liyaziphunzisa. Ukuphunza isilwane uma sithola umntwana isikhathi singakafiki. Kungenzeka aphile, kungenzeka angaphili. Okuthiwa ke ngolimi esijwayele miscarriage. Izwi likaNkulunkulu liphunzisa imbabala ngoba imbabala yesinye seyilwane hayi ekulukhuni esingeke siphuma isisuka lula kuyona. Kodwa izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu mayiselithumelile lithi izwi lakhe kumaHubo 107 verse 20 liyabakhulula ekufeni libaphilise. Namanje ngithuma lona empilweni yakho ngithi phila ngezwi likaNkulunkulu. Ngithi phila umukholwa usuphilile. Umukholwa usuphilile.
sengilithumelile ngamahubo 107 verse 20. Ngoba phela yena uNkulunkulu wenyama yonke, Jeremiah 32 verse 27. Kuverse 17 wakhona, udalile izulu wadala umhlaba, akukho kumehlulayo. Inkinga yakhe ubala kabi. Wena kholwa ngegama lenkosi uJesu usuphilile. Wena kholwa ngoba ngiyasibopha lesi sifo sakho ngisiphonse esihogweni. Ngiyabopha lamadimoni ngiwaphonse esihogweni. Ngoba ngiphiwe igunya namandla engikubopha emhlabeni kuboshwe ezulwini. Matthew 18:18. Nengikhulula emhlabeni ekhululwe ezulwini. Matthew 16:19. Uthi uJesu ngisho amasango eHades ngeke lehlule ibandla lakhe. Sikhonza uvikela ibandla, sikhonza onamandla. Zingcweliso zihlanze ukuze ugcwaliswe ngamandla. Vuma izono zakho. Khule kuRoma 10 verse 9 bese uvuma izono zakho. Unamandla okuwena kunalo sezweni. Masikhuleke sibonge uNkulunkulu. Babongcwele, babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka nangalesi sikhathi ngiyabonga. Siyabonga izwi lakho liyaphila. Busisake lona loyo lalele ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibando valelisayo, ngithi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.